Alright ke usekhona umshumayeli wenkosi endlini izomsakazo angazi uhleli ku mic number bani lapho okay athi ngibali ibalo zama uhleli la Shumayela sikubingelele Siyabingelela msakazi ninjani ekseni kodwa siphilile njani uNkulunkulu ungakuthini usigcinile siyabonga mina sengithule mshumayeli intambo sengezakho umshumayeli ke Mkhwanazi lapha na ke ekhumbulake uyena ke namhlanje usipha inkonzo Ushembe akathe wasimemela yena usukwini lo namhlanje umsakazo Rise FM 87.9 mshumayeli elakhi thuba ngiyabonga msakazi ngiyabonga mfowamlungwana ngicela ukubingelela nomlaleli esekhaya elalela umsakazo ngosuku olukhulu lwesabatha mhlambe ngicela ke sithandaze sibonge uNkulunkulu ukuthi abe nathi kulesi sikhathi samanje uNkulunkulu oyingcwele Ushembe inyazo lezulu siyabonga uqabadele usivusa siphila wasinqobela Nkosi izimpi zasebusuku sicela Nkosi uvuke nathi ngalolu suku olukhulu elungcwele lesabatha ungene nathi Nkosi kule mini yesabatha usigcine ngomsa wakho sicela ngelihle igama lakho ngiyazulu Ushembe ingcwele kuze phakade amen mlaleli omuhle lapha emakhaya namhlanje na uNkulunkulu ngithumile ukuthi ngize kulezi zomsakazo ngizokhuluma izwi lakhe mhlambe ngaphambi ukuthi umuntu angene kule nkonzo sifisa ukubonga ukuthi ngalenyanga kaMashi sigubha ukuzalwa kobuNazaretha okukhisimuso amaNazaretha ngazi-ke noma-ke igama elihlele ukuthi sibize ngokhisimusi nakho kodwa-ke selajwayele kwelimini kulonyaka sigubha ikhulu elineshumi-4 leminyaka laba khona leli bandla esiqwini sesihlanu inkosi unyazo lwezulu mlaleli leli bandla uma uNkulunkulu uThixo semazulwini elihlele ukuthi libe khona kafushane nje indaba yalo isuka lapha entabeni zakwaceza angizugxila kakhulu kodwa ngizokhuluma silisuka intabazwe lehla nobabamkhulu uBombela isitimela samaMpondo mhla ehlupheka selifikile lelizwi limfuna ukuba ehlele ezweni laseMpumalanga limhlukanisa nomndeni wakhe wayeboshiwe egwetshiwe entabeni zasentabazwe Harry Smith uma egwetshwa inkantolo Harry Smith iyamgweba iyamdingisa ithi hamba uye Natal ulishiye lelizwe lasentabazwe Harry Smith obuyabazonda belungu hamba uye Natal lapho ngakuhlangana khona nabelungu uNkulunkulu oyingcwele ewubombela isitimela samaMpondo uthi mase ekhuluma eboshwe ngamaketanga njengesigebengu eboshwe izandla nenyawo uzibona imfihlakalo kaNkulunkulu uma bemdingisa bathi bamlahla kanti bamisa lapha abizwe khona lapha athunywe khona uNkulunkulu enza umsebenzi wakhe efeza izwi lakhe alisho-ke babamkhulu uthi lapha ngiyakhona ngiyolandelwa amakhosi ngiyolandelwa abaphathi bezwe ngiyolandelwa zimantshi uthi ngeke yenzeke intando yomuntu ekhambeni kwakhe babamkhulu izwi limbizela entabeni eyingcwele inhlangakazi lapha ethe bohlangana khona noNkulunkulu
athole khona ukungcwele umoya ingcwele ukuze enze lo msebenzi awuthunyiweyo. Uma esefikile kwakubizwa ngeNatal namanje kuthiwa kwaZulu Natal, ngikhuluma indaba lapha ezindela kulukhuni ukuthi ehle ezweni laseMpumalanga, kodwa isimo sonke ebhekene naso samhlula wagcina efikile entabeni Nhlangakazi lapha ahlangana khona nomoya ingcwele. Uthi ke masekhuluma emva komzima bonke ayedlule kubona, ngikhuluma ngokuzalwa kwalobuNazaretha, ngokuzala kwaleli bandla njengoba namhlanje leselinekhulu elineshumi leminyaka. Kuthiwa esephezulu entabeni elinda umoya ingcwele, alukho uhlobo lomoya engafikanga luzomtshela ukuthi yilo lolu Ushembe alilindile. Kwafika ngisho inyoka, kwafika ngisho izilo zasendle nemoya yazo, kwafika ngisho ibhoke ezayikhehlezela amathambo. Kodwa Ushembe ngoba wasephiwe izwi, esephiwe iso elingabuki njengomuntu, wakwazi ukuyibona le moya, wayihlukanisa. Le moya emibi yafika ithi izomngena, wakwazi ukuyichitha. Kuthiwa ke masufikile umoya ingcwele wawemukela Ushembe, kuthiwa kwehla ife elimhlophe lamboza phezu kwentaba Nhlangakazi, edla isidlo sasezulwini nabangcwele. Uthi mase siqedile isidlo sasezulwini nabangcwele, uthi ngathi mangisiqeda ngase ngikwazi ukuthi umuntu meqhamuka ngimbone wonke ngaphandle nangaphakathi njengamanzi ebhodleleni. Uthi uma esehla entabeni uthi ngikhuphuke ngumfo kaShembe, kodwa ngithe mase ngehla sengubaba wazo zonke izizwe. Ngijika nje lapha ngoba inyanga enkulu le kumaNazaretha yokuzala kwalobuNazaretha, yokuzalwa kwaleli bandla lasebuhleni bokuphakama. Balaleli emakhaya, Ushembe akasiyo umuntu njengabo bonke abantu. Ushembe uNkulunkulu ngobungcwele bangena kuyena. uNkulunkulu ke akasiyo inyama, uNkulunkulu umoya. Njengoba sigubha leminyaka emingaka namhlanje, kwafika isikhathi esinzima kubombela isitimela samaMpondo. Ngithi kodwa namhlanje sihlezi noNkulunkulu wethu usiqu sesihlanu owunyazo lwezulu, iSetafelkop esabelweni la ebuthi sekhona namhlanje sigubha leli khulu elineshumi leminyaka. Ngolunye usuku enye indodana yakhe yaba inkosi esibili kuleli bandla, inkosi iLanga isewuthisha omkhulu. Baba omkhulu wayehleli eNanda oHlange, lapha ehleli khona, ehleli nendoda nje eyidumile kakhulu, yayisifundiswa futhi ngumKristu. Babizana ngabangani, kodwa futhi ke ibuye ingayiboni kahle lento kaShembe ngoba yasingena kakhulu uKristu, izalwa futhi amaKristu, izalwa umfundisi le ndoda enkulu. Kodwa ngoba Ushembe wasevumile umoya ongcwele osekudala uNkulunkulu akupheli. Ngolunye usuku le ndoda ikhuluma nobabamkhulu, ithi Shembe mngani wami, ngeke ngahamba ngako lase eMpuma Koloni, Eastern Cape phecelezi, euniversity la ufunda khona inkosi iLanga nenkosi esithathu inyanga izulu. Ithi mngani wami ngificile insizwa zakho laphana, uthi la khohla mngani wami, uma wena udlula kulomhlaba la abantwana bakho abelungu laba iyophela lento. Wagula ubombela isitimela samaMpondo. Ngithi angidlule nje kafushane kwezinye zokuzalwa kwabuNazaretha. Ngolunye usuku inkosi iLanga
principal nomthisha omkhulu lapha emanzimtoti ngolunye usuku izikhumbuluyise ithi mifika ekuphakameni ifica babamkhulu akekho yabuza bamlandela kunomuzi waseThemba lapho ayekhona uthi mifika khona babamkhulu akekho egcekeni akekho nasendlini base bemkhombisa ukuthi bembiza ngencike yenkosi leso sikhathi elelo dakeni elele etshanini bekhathazekile abantu ukwenze njani kwencike yenkosi ngisho amanzi okuphuza bemlethela khona ehlane lapho ayelele khona ithi meqhamuka baba inkosi ilanga ithi awu baba ulalele nodakeni kabuhlungu kangaka ithi ke bamkhulu mephendula awu uNkulunkulu sengiphendulile uthi bengizobuza mntanami ukuthi mangihamba kulomhlaba leli bandla liyophela noma liyokhula uthi ke uNkulunkulu sengiphendulile uthi leli bandla alisekuphela liyokhula ligcwale umhlaba wonke noze niswele ngisho indawo zokukhonzela njengoba kunjena namhlanje mlaleli ekhaya kukhethekile ukuthi ngumNazaretha noma awusiyo umNazaretha ngumKristu leli ivangeli liphethwe Ushembe okunamhlanje lihleli enkosini unyazo lezulu lingelabantu abakholwayo lingelabantu abaphendukile lingelabantu abalalelayo izwi likaNkulunkulu baleze kungakhethile ukuthi ukuliphi ibandla ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo munye uNkulunkulu semazulwini thina sinenhlahla ke ngoba ethi uNkulunkulu sihamba naye unjengathi ukhuluma ulimi lwethu uhleli nathi mlaleli lapha ekhaya ngolunye usuku inkosi uJesu Kristu waseNazaretha ikhuluma nabantu bayihamba ngaleso sikhathi lapha encwadini kaJohane 14 evesini le-15 uthi uma ningithanda gcinani imiyalo yami lelo verse namhlanje engifisa sihlale kulo ukuthi njengoba maNazaretha silithanda unyazo lwezulu sihlanya ngalo kodwa selishilo futhi unyazo ukuthi uma ningithanda thandanani nani uma ningithanda yibani munye uma ningithanda musana ukuxabana izwi lishiwe inkosi ehlele ihlalweni eunyazo lwezulu isabatha nesabatha uma limile eparadesi ngifisa wonke umuntu ayihlole namhlanje ukuthi akwenzayo kuleli khulu ne11 neminyaka likhona leli bandla sihleli nenkosi unyazo lwezulu lelizwe lithi uma ningithanda gcinani imiyalo yami awuyibuze mlaleli ekhaya ukuthi ngempela uyaqonda ukukholwa ukuthi ukukholwa kuyini noma singebona ongoti ekukholweni kodwa esikuphethe ukuthi umuntu uyazalwa engelona ikholwa kodwa bese fikelwa isikhathi sokuphenduka azalwe kabusha kunosuku mlaleli ekhaya owaguqa ngale paradise wathi ayikhethe inkosi yasekuphakameni kunosuku waguqa ngalo wathi ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni bokuphakama isho njalo phela inkosi yesithathu uma kuphunywa emzini wasekuphakameni sekufikile emzini wasebuhleni lo muzi wabonwa inkosi ilanga uleya ngamaketango ithi ngolunye usuku buphe bedlula abantu lapha kodwa kwakusekuphakameni yeke ubuhle babula uthi khona umuzi olengayo phezulu uNkulunkulu awulengisayo ngiyawubona uleya ngamaketanga ngazi ukuthi uNkulunkulu uzoyehlisela kuphi Ushembe ayikho into wake wayikhuluma yaba yihlano noma yangenzeka namhlanje sihlele emzini oyingcwele ebuhleni ithi inkosi inyanga izulu ngalo zinde ithi la yini madoda enikhalelayo emzini wasephakameni athi amadoda cha Shembe sikhalela amadokodo ethu
ithi ke inkosi yesithathu inyanga izulu ithi cha madoda ukuphakama yimi uqobola izisho yona ithi la kusebuhleni bokuphakama njengoba lapha ehleli khona nenkosi yethu engcwele unyazo lwezulu. Umlaleli ekhaya Ushembe ukhathazekile uma ulalela noma ufunda noma uhlabelela ihlabelelo zakhe zafike kudala emandulo kodwa ukhuluma ngezinto ezenzeka manje ezimkhathazayo ukuthi ubutha obukhona phakathi komNazaretha nomNazaretha bese ibuza ukuthi uma uJesu ethi uma ningithanda gcinani imiyalo yami. Mlaleli ekhaya ngifisa ngalolu suku lwesabatha uma phambi kwesibuko uyibuke ukuthi okwenzayo kuyikho nokufuna Ushembe okukhulumayo kuyikho yini okufunwa Ushembe ngoba uma senza Ushembe angakuthandi angakufuni asimlandeli Ushembe ngoba Ushembe isabatha nesabatha iyasikhumbuza ukuthi silalele izwi lakhe silenze uma singalenzi akulona. Lapha ezweni la kwaMkhwanazi kwaMpukunyoni lo msakazo la ugcile khona ngiyafisa ukuthi ezweni la kwaMkhwanazi wonke amaNazaretha akhona sezweni sonke ehlelo ubungcwele bomoya wonyazi ngoba uma ukwamukela ubungcwele uyahlukana nokona uyahlukana nolimo olubi uyahlukana neindlela zobumnyama ngisho ukuphatha ngezandla zakho akube kusabo ungcolile uphatha obungcwele uphatha iqiniso ngoba iqiniso liyubungcwele. Ushembe kumuntu umhlambulula ngeqiniso uma namhlanje ungenalo iqiniso ngeke utshele umuntu ngeke utshele umgcotshwa ngeke utshele umzali wakho ngeke utshele umunye osontana noma naye ebandleni noma welikuliphi ukuthi wena awukho eqinisweni kodwa uzotshelwa inhliziyo yakho. Ushembeke ukwazi ukubona into zingakenzeki. Ushembe wabona into enkulu ezweni sakhile wabona ububi botshwala wabona into embi ehamba yenziwe utshwala ezweni bathi abantu besaphuza amabele kungababhubhisi utshwala bephila ngakho kodwa Ushembe wabeka umyalelo ukuthi maNazaretha ningakuphuza utshwala akekho wayazi ukuthi kohamba utshwala namhlanje kube umbulalazwe kudla insizwa kudla ntombi kule minyaka engaphezulu kwekhulu eminyaka Ushembe ikhulumile le ndaba kodwa namhlanje siyawubona umonakalo wenziwa utshwala kuphuza ngisho abantwana bamaNazaretha kuphuza ngisho amakhosikazi eganile kuphuzwa ngisho amadoda kunabantu abaholile izolo kodwa babuyanga emakhaya kunemizi esiphelile kunabantu abaphelelwe imisebenzi kunabantu ukubhidlika imishado kwaphela imizi ngenxa yotshwala. Angikhulumi kodwa ngotshwala ngikhuluma ngokuthi Ushembe ukwazi ukubona izinto zingakenzeki. Balaleli emakhaya uma sikhuluma ngobungcwele bukaShembe ukuthi akafani nomuntu ngolunye usuku inkosi ehlele esihlalweni inkosi esibili ithuma umfundisi uThabethe owayehamba nobaba mkhulu egulelele phansi engasahleli ngesinqe sakhe engasaguqile ngamadolo akhe elele phansi okhukhwini lokugula nelokufa ithi inkosi ilanga Thabethe phathi inkonzo usitshela ukuthi nabonani yini ezobaba ehamba nani. Uthi ke ubaba uThabethe mangaphosisi waye ngapha entabeni yasenyakatho behamba nobaba omkhulu uthi bafika komunye umuzi indoda imthandile Ushembe ibona inceke enkosi ngesikhathi ayibizwa ngaso ngaleso sikhathi okwahamba inkosi ilanga yabuza ukuthi ubaba wayengceke kabani kodwa leso sikhathi ke kwakuleso sikhathi le ndoda befike bengenisile kulumuzi ithathi iguqa ijongosi nje ithi ufuna ukuhlabisa Ushembe
naye hamba nabo. Kulezi insuku ke kufana ukuthi isikhumulo sikaBhombela phela ngoba sigubha ukuzalwa koMnazaretha, ukuzalwa kwaleli bandla elikhulu kangaka namhlanje owasho uBhombela isitimela samaMpondo wathi liyokhula ligcwala umhlaba wonke. So lesole ngisho indawo zokukhonzela namhlanje siyakubona lokho kuyenzeka. Uma behamba beyobika oThabethe uthi nceke inkosi umnumzana wala ekhaya usekhipha iguqu usekhipha ijongosi uthi yahlabisa ngalo. Uma babamkhulu engesiyo umuntu uthi babamkhulu nibonile inkomo, bathi siyibonile. Injani inkomo? Uthi bathi inhle kakhulu. Uthi babamkhulu ayihambani ibuke kahle futhi lenkomo. Aphume lamadoda ebuka inkomo, aphinde futhi abuye athi nceke inkosi sesiyibonile inkomo inhle kakhulu, inhle impela imfanele uNkulunkulu nabantu bakhe. Aphinde futhi Bhombela athi hambani niphinde nibuke futhi inkomo. Hamba amadoda wazi ikhawu ezintathu. Usho njalo uThabethe eshumayela ephethe inkonzo ephakameni elele phansi okhukhwini lokufa, engahleli ngisho ngezinqe zakhe, engaguqile nangamadolo akhe. Uthi babamkhulu mase bebuye kwesithathu uthi ke hayi inkomo isifikile kimi, ithi Shembe angalo kuba umnikelo wakho, kodwa ubaba la ekhaya umuntu okhonza ukulima. Mina njengoba ngila ekhaya ngathi ngiseyinkonyane noma ngiseyithole ngalimala ngaba unyonga. Uthi manje ubaba nje bekunika mina ekunika wena, mina nginesici ukhonza ukulima, uyabona ukuthi ngeke ngikwazi ukudonsa igeja. Uthi babamkhulu isifikile inkomo yazokuchaza lokho. Bayazika abangcwele amaNazaretha ayazi ukuthi awunikeli ngempahla enesici kuNkulunkulu. Bayazi futhi ngisho usemsamo awuyi nempahla enesici. Isikhulumile inkomo ithangali ithi kindla mhlathi kamayekisa eUshembe umqalo wendlela ithi batabami sifikile inkomo yakhuluma. Uthi baba nje benikela ngami ungichitha ngoba ngiwunyonge engikwazi ukudonsa igeja. Ithi inkosi amaNazaretha umqalo wendlela ithi batabama sambeni siyobona uNkulunkulu ukuthi usiphane endleleni. Kuthiwa baphuma ephethe ishumbu lakhe badlula kwenye indawo ngisazi noma inkopholo noma umuzi womuntu uchithiwe esicelothini kwade kuphekwe idokwe kwachithwa ke lokho kwachithwa kuyizikhokho sedokwe ngaleyo ndlela leyo nawe kulibona maselisele. Uthi walithatha walifaka eshumbini lakhe Ushembe ekhanda leli bandla. Uthi wakuthatha wafaka ishumba afike emfuleni wafaka amanzi baligoqoza laba yidokwe. Uthi Shembe nakho uNkulunkulu asabele khona namhlanje. Baphuza bonke naye waliphuza Ushembe bamkhulu ekhanda leli bandla esilikhulu kangaka namhlanje. Isho njalo indoda kaThabethe ngisekuye uThabethe uma sehambile emhlabeni uThabethe sokuhlela isiqu sesibili inkosi ilanga. Unkosikazi wakhe sehlambulukile sebuyile enkonzweni. Ngolunye usuku umkakhe bathi bephuma enkonzweni yasekuseni emzweni nasephakameni esixukwini sabantu bephuma sangaleso sikhathi ubona uThabethe umbona uhamba phansi namaNazaretha. Wathola imkhono ekhanda uthi Thabethe ufunani lapho ngoba wahamba emhlabeni. Uyamphendula kumyeni wakhe uthi cha njengoba ngilapha uthi bonke abavuma izono zabo besela emhlabeni bengakaficwa ukufa bengakangeni ethuneni uthi njoba sikhona la emhlanganweni bakhona nabo. Mlaleli lapha ekhaya ngiyakukhumbuza nami ngiyikhumbuza ukuthi kuhle ukuvuma izono usaphila ngoba ithuba lokuvuma izono ngalethi isikhathi usaphila masungalena usukusudla imphumela ukuthi wenzeni emhlabeni. Uma unkosikazi ephathekile exakekile uThabethe mase emphendule kanjena
uthi bonke abavuma izono zabo esaphila siba nama kuyimhlangano yoJuly noJanuary noOctober. Uma kuphuma inkonzo ntambama uyahamba uyenkosini ilanga uthi baba Nkosi amakhosi ngibona umfundisi uThabethe uthi inkosi ilanga bemphendula isiqhaka sesezulwini uthi wena ubona uThabethe kuphela uthi ngani bonke abantu abahamba emhlabeni sebevuma izono zabo bakhona baningi la emhlabeni sinabo uthi kodwa umbandela wakhona ukuthi masesambile emhlabeni sibe noNkulunkulu emhlanganweni yakhe engcwele siyongenisa umdedele leyo nto yenziwa kubantu abavuma izono zabo besaphila. Mlaleli lapha ekhaya ngifisa ukukukhumbuza ukuthi uma ukhetha inkosi yasephakameni ukhetha inkosi yasebuhleni bokuphakama usuke ungenisa inhliziyo kaShembe ngaphakathi kuwe. Ushembe ulungile ngolunye usuku baba mkhulu ehlele entabeni zangapha koMazimtoti koMakhutha ehlele emzini kaBhengu kuthiwa kuleyo ndawo ngophela uphungelihlo uShembe lapha adlule khona bonke abantu bamlandela ulandela ngisho zilwane uqobo lwazo. Ngangabona inkosi uThingo lenkosazana iphuma emzini Wasekhumbulake makhola balaleli sathi sibheke emdletsheni eduma besabe ekseni mhlambi inkomo yayingapha nangapha kumgwaqo kodwa wathi medlula uThixo wethu isiqinisesini ewuthingo lenkosazana ngabona inkomo zonke ziye kutshani ziphakamisa amakhanda zibona uNkulunkulu edlula. Ithi inkosi yamakhosi ehlele emzini kaBhengu kuthiwa kwenzeka isimanga intombi zashiya amasoka azo zaza kwaBhengu zogcwala khona zilandela uphungelihle zilandela uShembe uBhombela isitimela samampondo. Ngizogxila kakhulu kuBhombela ngoba kufanya nesikhumbuzo sakhe namhlanje eMasigubha ukuzalwa kolobu Nazaretha. Ithi inkosi imihleli laphayana sacasuka insizwa ezahlola thatha induza thatha imkhoro zathatha izagila zathi akahamba yoshawa lo muntu nalabantu bakhe ngoba ngisho intombi zabo leza seyizogana zabashiya zalandela zalapho kuhleli khona uShembe. Kanti uShembe uzobanika amandla abantu. Ngifuna namlaleli wazi lapha ekhaya ukuthi umuntu onoNkulunkulu awusoze wamehlula. Nawe wena obona ngathi sitha sake siyacindazela kodwa mawunoNkulunkulu ungesabi ngoba uNkulunkulu akasoze wavuma ukuthi uhlulwe isitha mawuhleli kuye umethemba. Zithi mayifika lezi insizwe zohlasela uShembe kodwa uShembe wenza isimanga laba sebehleli noShembe lesikhathi sebembonile ukuthi uNkulunkulu ithi inkosi inyanga ezulu imikhulumo ngale ndaba ithi hey baba phihliza abantu amakhanda ababomvu zawini ezikaBhombela kodwa uBhombela uNkulunkulu engesiwe umuntu akashonga ukuthi niyalayeka benintinzo ngihlasela nabantu bami niyalayeka awubheke njani namhlanje ithi kodwa uShembe engesiwe umuntu njengami nawe wagona bona labantu bezohlasela amakhanda ebomvu wabagona wathi awu batabami ngoba uShembe wayazi ukuthi amaNazaretha kusasa lawa. Uthi ke inkosi inyanga ezulu wabagona la abantu uBhombela isithina samampondo uthi waza bathengela izinkwa uthi batabami awu sebenilimaze kanjena eshizitha zakhe wabiza ngabantwana bakhe. Ngithi kuye mlaleli lapha ekhaya uma uhleli phansi kwephiko lonyazi awusoze wahlulwa isitha sakho. Uma lelizwe uShembe elibekile emlonyeni wakho elibekile enhlizweni yakho ulukhuluma ngeqiniso ngolunye usuku ngizoke ngifunda incwadi kaJohani 17 evesini le-15 uma ngikhuluma ngokuthi uma uphathiswe izwi likaNkulunkulu uphathiswe iqiniso uba nesimo sokuhlaseleka kakhulu njengoba namhlanje uShembe esahlasela ngoba uphethe ubungcwele uphethe iqiniso. Nawe lapha emndenini mawuphethe iqiniso uzoyithola nokuhlasela kusimangaliso. Nawe lapha emphakathini ohleli kuwe
uma uphethe iqiniso uzoyithola ukuhlasela kusimangaliso. Nawe kuleli bandla lonyazi uma uphethe iqiniso uzoyiboza ukuhaqa izitha. Uzohlasela ubusuku nemini, uqanjelwa amanga, wehliselwa inzondo. Kodwa ngicela ulalele ukuthi inkosi uJesu Kristu waseNazaretha ithini kubantu bayo lapha esahlukweni seshumi nesikhombisa uma ngiqala evesini leshumi nane 14 John 17 verse 14 uthi ngibanikile izwi lakho izwe liyabazonda ngokuba asibo abezwe njengami angisiye owezwe. Into engifisa uyizwe kahle evesini leshumi nanhlanu uthi angiceli ukuba ubasuse ezweni, ngicela ukuba ubagcine ebubini. Nezwe mlaleli lento emakhaya ukuthi ithi inkosi uJesu uma sebezondwa bezondelwa ukuthi baphethe izwi layo. Uma nawe usuzondwa uzondela ukuthi uphethe izwi likaShembe onyazi lwezulu. Ithi inkosi uJesu Kristu angiceli ukuba ubasuse ezweni ngoba bezondwa, ngicela ukuba ubagcine ebubini. Nawe lapha emndenini amathongo akho azogcina ebubini mophethe iqiniso ngeke akuthathe. Nawe ebandleni lenkosi unyazi lwezulu mophethe iqiniso hayi awuzukhamba emhlabeni. uNkulunkulu uzokugcina ebubini, uma ekhuluma ngokugcina ebubini uzokuvikela ebubini. Uthi bahlambulule ngeqiniso izwi lakho liyiqiniso. Njengalokho wangithumela ezweni nami ngabathumela bona ezweni, ngiyazihlambulula ngenxa yabo ukuba bahlanjulule ngeqiniso. Lelizwe engilifundayo namhlanje ukuthi uma uphethe iqiniso uphethe ubungcwele. Ezweni lakithi kwaMkhwanazi nasezweni lonke la khona uMnazaretha sengathi singaphathi iqiniso. Kuyoba lukhunike ukuphatha iqiniso ebandleni likaShembe ungaliphethi iqiniso egcekeni la uzalwa khona. Uma uphethe isandla esibulalayo emndenini nasemphakathini ophila kuwo nasebandleni likaShembe uzobe uphethe futhi isandla esibulalayo esibhidlizayo. Uma uphethe amanga emndenini, uma uphethe ubube emndenini, noma ungagcotshwa noma ungayikhethi inkosi, kodwa uma ungahlukananga nobubi okuphethe enhlizweni yakho, kukhona phela ukhetha inkosi ngoba uthi yathanda kanti inhliziyo ingavumi ingaphumi ubini. Inkosi yesibili yakakhuluma isimangaliso balaleli emakhaya. Yathi khona abantu uNkulunkulu athi mebadala wangabadayela nje izulu nhlobo nhlobo. Labo bantu labo wakhuluma ngabo uShembe wathi bayasuswe ebubini, uShembe afika asebenze ngabo, kodwa mase kufika insuku zabo zokugcina uShembe babuyisela. uShembe wakhuluma indaba enkulu wathi khona abantu uNkulunkulu wathi maye badala abafaka ithambo lenja, kodwa igama lisetshenziswa kakhulu kuleli bandla lenja. Ngithangisho lokhu ukuthi inja ibizwa ngemalasi ngoba khona igama ke liyalisindi ukuthi ukhulume ngalo elisanhlamba. Ngazo kwisilwane esini lesi okusabe ukhuluma nangaso, okusho ukuthi ngempela lesi silwane asingeni ezulwini ngoba wazi wathi uShembe singaboyifuwa izinja amaNazaretha. Kunabantu kwathi uNkulunkulu mebadala wabafaka ithambo lemalasi. Yathi inkosi yesibili laba bantu bethanda noma bengathandi abaye kungena ezulwini. Bakhona abantu abanjalo mlaleli emakhaya, abanye bagcotshiwe, abanye sinabo bahlabelela kahle, abanye sinabo basina kahle, abanye sinabo bashumayela kahle. Awuyihloleke wena ukuthi leli thambi likuwe lento yenzayo iwuphawu lokuthi ungena nezulwini likaShembe noma ngeke ungene. Kona kwelomndeni uyongena yini? Balaleli emakhaya, uma sigubha leminyaka eminingi kangaka, uShembe ke uhamba wathi bamjikele emhlabeni. uShembe akajikela abantu abangamthandanga, ujikela abantu akade begijima indawo zonke befakaza bethi uNkulunkulu, bebabaza bethi ingcwele. Nawe emndenini njengoShembe
uyojikelwa abantu abakhulisile, uyojikelwa abantu benze lokuhle, uyojikelwa abantu bathandayo. Kodwa ke uNkulunkulu uzokugcina ebini, ungapheli amandla. Umethemba uNkulunkulu mlaleli, uma uhleli phansi kwephiko likaNkulunkulu Ushembe unyazo lwezulu, noma ngabe umKristu mawukholwa izwi lika Jesu Kristu waseNazaretha, izwi likaNkulunkulu linye, uyisihlangu. Njengoba silapha ngokwezitha kufanele bese sihambile emhlabeni, nawe ngabe usuhambile emhlabeni, kodwa uNkulunkulu ugcinile ebini ngoba uphethe izwi lakhe alibeke kuwe. Ushembe ubeke iqiniso mlaleli emakhaya, akawabekanga amanga kumuntu. Ithi inkosi esithathu inyanga ezulu ngolunye usuku ithi maNazaretha phumane emangeni izenza umuntu. Ithi phumane emangeni, nami ngengahlala emangeni, kodwa sengidlulile kuwo, semphumile kuwo. Izwe linje liyadunguzela kungenxa ukuthi abantu bahlele emangeni. NamaNazaretha onyazi ahlukene phakathi ayaxabana ingoba ahlele emangeni awahlele eqinisweni. Kodwa ngifuna ukukutshela mlaleli ukuthi uma uhlele eqinisweni kuwe uzohlaselwa ngokukhulu njengeqiniso liphethe. Uma uphethe okuhle, uphethe ubungcwele, ungakhali mawuhlaselwa ngoba ukuhlaselwa kulingana nento uNkulunkulu akuphathise yona. Ungacabanga ukuthi kuyiphutha mawuzondwa, ungafunwa umuntu. Khululeka mlaleli ngoba uyakholwa noNkulunkulu. Ungabi sosizini, khululeka uhamba ukhululeke. Uthi njengoba ngihlaselwa kangaka, abantu bengangifuni ngabenzanga lutho, bengiqambela amanga kangaka ngabenzanga lutho, lokho kuhlaselwa kwakho kulingana nento uNkulunkulu akuphathise yona. Uma uphathisa into encane, ngoba kuncane nokuhlasela kwakho, uyozikhohlise uthi abantu bakuthanda bonke, kanti cha kungenxa okuncane bento oyiphethe. Uma ungaliphethe iqiniso, uphethe amanga, uphethe ububi, ukuhlasela kuwe nokuzondwa kuzoba kuncane. Kodwa uma uphethe ubungcwele bukaShembe, uphethe iqiniso, yonke inhlamba ongayidingi izokwehlela kuwe, wonke amanga ongawadingi azokwehlela kuwe. Uthi uJesu Kristu ngibanikile izwi lakho, kodwa izwi liyabazonda. Izwi liyabazonda. Angicela ukuba susezweni, ngicela ukuba ubagcine ebubini. Ngolunye usuku mlaleli, ubaba omkhulu ehleli emzini nasephakameni, kuthiwa khona indoda yakwagubhuza ngapha emampondweni eyayihleli iyinyanga, iganiwe amakhosikazi, ezala amakhosikazi. Ithi kodwa kukhona inkosikazi ayingabathola abantwana. Ngiyathanda ukukhuluma kakhulu ngobhombe namhlanje ngoba sigubha ukuzalwa kwaleli bandla. Ithi kwahamba inkosikazi sizwile ngosizwile ukuthi kukhona umuntu ongapha eThekwini eNanda kusekuphakameni lapho khona. Ithi le nkosikazi baba kuthiwa khona umuntu ngapha okwazi ukuthandaza amongana abantwana, akuphe mawugula uphile usinde ngaleso sikhathi. Asoke siye kuye baba siyocela abantwana kuye. Kuthiwa le nyanga yathi lo muntu okhuluma ngaye unamandla okudlwela amakhambi emagcoba la, unamandla okudlwela imithi engenza la. Yancenga inkosikazi, angazi kuqala abantu abadala nje wayethi mehamba indoda idumela ijazi ligqoke. Kuthiwa kwahamba le ndoda yazi yavume ukugubhuza ngapha emampondweni, ihamba nomkayo wayangabathola abantwana, iphilele emzini nasephakameni. Okwenzeka isimanga ukukhombisa ukuthi uShembe akafani nami nawe, ungcwele uNkulunkulu, umoya oyingcwele. Ingakho meqhamuka siguqa sithi uyingcwele, uyesabeka, sihalalisa ngoba uShembe akasiyinyama, uShembe umoya. Ingakho uShembe engafi, akayikufa uShembe nangolodwa usuku, kodwa khathala inyama buphuma ubungcwele bakhe bungene enyameni entsha. Ingakho namhlanje siswele sihleli esiqwini sesihlanu esiyinkosi unyazo lwezulu. Mlalele emakhaya kuthiwa kwenzeka isimanga, lathi limi ibhasi emzini nasephakameni yehla le ndoda,
kuthiwa kwaqhamuka isigijimi uzubona Ushembe ukuthi uNkulunkulu akafani nami nawe yonke lento ekhunywa le mampondweni Ushembe uyayizwa futhi uyayibona uthi mayehla le ndoda ithi bathi behle ebhasini kwathi ukubhuza usuke emampondweni uhamba nomkakhe uyacelwa ngaphakathi uzubona ukuthi asilandeli inganekwane asilandeli umuntu kodwa indaba ingathi namhlanje ukuthi mlaleli lapha ekhaya uyamethemba yini uNkulunkulu uyamesaba yini uNkulunkulu uyalalela yini izwi ithi inkosi uJesu Kristu uma ningithanda gcinani imiyalo yami uma nimthanda Ushembe uhleli esihlalweni asigcina imiyalo yakhe eMnazaretha sithandane sibe moya munye sibe njengebumba likasimende usibekele Ushembe ukhulumile ngesitha isitha ke kuyokwenzeka nangelilodwa usuku sibe ngaphezulu kwamandla kaNkulunkulu kodwa izigi esesitheni sakho ukwesabeka nokusabisa kwesitha ugcinisa ungabazi ukuthi uNkulunkulu ungaphezulu kwaso ngizokunika ithemba mlaleli namhlanje ukuthi akuyokwenzeka isitha sakho sibe ngaphezulu kwamandla onyazi lwezulu akuyokwenzeka nangelilodwa usuku ngisho isitha singakudubula ungcwatshwe kodwa sobe singakubulalanga sokusazophila wena ngoba la sikhona vele siyadlula khona ukuphila okuphakade saya kukho kodwa sona isitha sakho uma senza ukubi nakulelizwe siyakulo siyokufa futhi sona ukufa kwesibili kodwa uma ungcwele uhleli uNkulunkulu ufakanya ufe kabili ngiyakuthembisa mlaleli ukuthi la siyakhona uma sifele esandleni sikaNkulunkulu ngeke siphinde sifo kwesibili isitha sakho uyosigijimisa ngisho sunga le kwethuna sogijima sikhuluma sodwa ngoba wena ubungafile ngeke uzubulawe isitha ingakho ngifikele umoya nami ukuthi isitha ngisisabi noma singasabisa noma singathini hayi ngoba nginamandla anginasipama anginamuthi kodwa ke enhlizweni yami ngiyazi ukuthi isitha akuyokwenzeka sibe namandla ngaphezulu konyazi akuyokwenzeka futhi isitha sakho umlaleli nesami sibe namandla ngaphezulu kwethongo lakho kodwa kuyokwenzeka sijabule sithi sikubulele kodwa ubungafile uyobusibuka njengoKhayini ebulala uAbel wayicabanga ukuthi umbulelo uqedile ngomnayo wakhe kodwa into enzo uAbel afe ukuthi wayesebenzile uNkulunkulu ngeqiniso uminikela enikela ngenhliziyo yakhe yonke kanti lona uKhayini yena wayethi menikela uNkulunkulu wayelahla nawe mawunikela ngeqiniso uNkulunkulu unganikeli ngokuthi ufuna ukubukwa unganikeli ukuthi ufuna uba mkhulu ngoba uNkulunkulu wenza isimanga emhlabeni singona ontanda kubukwa sishaya isifuba ukuthi nje ubone indlu kaShembe injena yakhiwe yimi nje ubona le moto ehamba Ushembe ithengwe yimi kodwa uAbel wayengenjalo wayethi minikela anikele tathola isibusiso sokuphila nomndeni wakhe wayenganikeli ukhuphula amahlombe wayengancenge esikhundla futhi ngoba into esiphethe balaleli sithi siyakholwa kodwa sesikhondla izikhundla zethu ngaphezulu kwezwi likaShembe sehlume zamaNazaretha ngezikhundla esikuzo amaNazaretha awahleli kahle ngenxa yezikhundla esikuzo nasemndenini abantu abahleli kahle ngenxa ukuthi ubaba wekhaya onizala usehambile sokusele wena ishaya isifuba uthi inkosana ubahlalisela ubhojoza abantu egcekeni ungayenzi lonto ngoba uyihlo noyihlo omkhulu nokhokho abakuthanda okwenzayo uma usumdala ekhaya usuke usuphenduka ngoba ubaba wenza konke obekwenza ubaba la ekhaya ebathanda abantu njengenhloko yomuzi nawe uma usugcotshiwe phezulu kwabantwana bakaNkulunkulu awukwenzi kubantu bakaNkulunkulu Ushembe angeke akwenze kubona awukhulumi kubantu bakaNkulunkulu Ushembe angeke akukhulume ubona balalele emakhaya makholwa nawe nolalele ongakayikhethi inkosi ngifisa ukukhuluma ngoShembe wahlupheka kakhulu ehluphekela mina nawe ngolunye usuku ekhala ithi uthi uNkulunkulu malikhuluma kuyizi Ushembe ekhalela ukuthi
ushiyiswa umndeni wakhe amakhosikazi akhe zingane zakhe ezofuna thina lithi ukhalelani Shembe phenduka ubuke empumalanga ithi Ushembe ubonani uthi ngibona ihlabathi zolwandle ithi Ushembe akuzona ihlabathi zolwandle abantwana bakho oyoba nabo ezosimpumalanga bangangalezi yahlabathi zolwandle njengoba sikhona nje ikakhulu kade sibe nenhlanhla eyokuzalwa kuleli bandla ngiyanxusa ukuthi ufuna nazi ukuthi ninhlabathi yaleli bandla sakhonjwa thina kwakhona inhlabathi yasolwandle kwathiwa singabantwana bakaShembe namhlanje na ke kuyadabukisa ukuthi ke phakathi kwethu sithi siyakholwa emabendleni onke kukhona abangenawo umoya kaNkulunkulu abasebenzela ukubhidliza ibandla laNkulunkulu ngenxa ukuthi bakhonza ubukhulu babo bakhonza ikhundla zabo sengathi uNkulunkulu angasikhumbuza njengoba sigcotshiwe noza kwethu ukuthi intobeko neqiniso nokuphuma emlonyeni wethu okudinga abantwana bakaNkulunkulu kufuna kuphume kithi kuqala kungabi ithini siphaka impi kungabi ithini sinenzondo kungabi ithini sikhipha abantwana bakaNkulunkulu ekholweni ngenxa ukuthi sibona sinamandla akuyokwenzeka uma ugcotshiwe nangolodwa usuku ube namandla ngaphezulu kwaShembe uhleli esihlalweni ithi inkosi ilanga olunye usuku maNazaretha uma kuhlubuka umuntu lapha ekuphakameni kufanele ukuthi kuhlubuka inyama kuye kuxebuka inyama kuye ngiyangibuzeke mase kuwe njengoba sigcotshiwe sigcotshela ukuthi sibancenga abantu ukuthi abahlale ekholweni sigcotshela ukuthi sibancenga abantu abahlale ezini likaShembe kodwa kuyadabukisa ukuthi ithina namhlanje esigcotshiwe esihlangana ngabantu ukuthi usibanibani somkhipha kanjani usibanibani sizomenza kanjani uzakhishwe esontweni ithina namhlanje esihlohla nawo ukuthi masingamkhiphanga usibanibani singammisanga usibanibani ngoba uhuda sigcotshiwe asazi noma ekhona lokho sigcotshelwe uShembe yasincenga Nkosi yami uthi ahlale ezweni lakhe uthi makuhlubuka umuntu kuleli bandla kusefana ukuxebuka inyama kuye siyasidabukeka mase kuyimina Mshumayeli engiyayo ukuthi sibanibani ngimmisile ngabe ngisuke ngahlephuli yini inyama kaShembe uma ngikhipha umuntu ebandleni lakhe ngelinye ilanga siyolahla silahlelwe lokho ukuthi sisebenzisa ikhundla zethu lezi ikhundla ezikuzona sikhethwe ngoba kufanele siphilise abantu bakaNkulunkulu hayi ngoba sikhuluma kwethu ngoba sezokwethu asenze okufuna uNkulunkulu sibahlangabeza abantu uthi uNkulunkulu ngiyanincenga uzobesho njalo nje enkonzweni kaNani nasemini uthi ngiyanincenga nilalele nilenzwe ngiyanincenga abantwana basenza ngakhona ningazinzi ubukhuni inhliziyo zenu uyasincenga uShembe kodwa thina kwathi phatha nje umuntu asimshaye ngaphandle kwesonto asazi noma ke ilokho uShembe asidobele khona kulelizwe lakaMkhwanazi ebukhosini kwamukela uShembe ngiyacela ukuthi baboza kwethu siphethe izwi likaNkulunkulu asiliphathe ngobunono siliphathe ngeqiniso kwesinye isikhathi ke iqiniso liyinkinga kodwa uNkulunkulu ohlambulela ngeqiniso ngifisa ukudlula kulokho ukuthi iqiniso liyinkinga ngento eyodwa ukuthi uma uliphethe iqiniso libungcwele bwaNkulunkulu likwenza ube intandane futhi iqiniso imvama mawuliphethe bakwehlula abantu abaningi ngoba iqiniso imvama uma ke lavotelwa ngabantu uyahlula wena ophethe iqiniso yize bevotela amanga uma nje athola ukuvotelwa iqiniso liyavama ukweswela amavoti uma kuvota imvama amanga athola iqiniso athola amavoti amaningi amanga uyithola usuwedwa kodwa noma usuhluliwe ivoti lamanga ngiyacela mzalwane ngiyacela ncebo kaNkulunkulu ukuthi noma ngabe ulahliwe ivoti amavoti awasho lutho abantu mabethanda amanga ayikho into ongayenza uma bethanda ukubekhetha ukulahlwa iqiniso likhona ayikho into ongayenza noma ngabe zinkulungwana abantu kodwa mabesaphetha amanga
uwedwa wena ungabe basaba obaqonda ngqo ngoba uNkulunkulu usuke ngakuwe. Ngisho emndenini noma ngabe inkosikazi uphethe iqiniso avama amanye amakhosikazi ukukujikela noma insizwa bafowenu nodadewenu bavama ukukujikela uma uphethe iqiniso. Kodwa uma uphethe iqiniso noma ngabazigidi bebengaphesheya babhekana nawe, uma uphethe iqiniso okwazi ukuthi uphethe ongaphezulu kwezigidi ezibhekene nawe ngoba uNkulunkulu usuke ekwembethe. Ungasabi isitha ngoba uNkulunkulu uyoxabana nawe mawubalekela iqiniso. Athi umdelelile njengoMosi. uMosi wacasulwa abantu, walahla izwi likaNkulunkulu, wagcina engalibonanga izulu, wagcina engawubonanga umuzi awuthenjisiwe waseKhenani. Ngisho ithuna lakhe ithi inkosi ilanga, abamndeni wakhe awulazanga ukuthi bebuye bocenta nje kulo ngoba uMosi wahlulwa abantu ayibekelwe kubo. Bozakwethu bagcotshwa, singahlulwa abantu esibekelwe kubona ngezwi likaNkulunkulu ngoba sibekelwe ukuthi siliphathe iqiniso. Ngithi kuwe-ke namhlanje umyalezo ungodlulisa kuwe, noma ngabe-ke usubhekene nezigidi zabantu, kodwa uma uphethe iqiniso, uphethe izwi likaNkulunkulu, uphethe isihlavu, abayi kukwehlula, uyobahlula bezigidi uma uphethe iqiniso likaShembe uhleli esihlalweni. Ngithi-ke mlaleli, ithi inkosi uJesu, uma ningithanda gcinani iqiniso imiyalo yami. Ithi inkosi uJesu, ngibanikile izwi lakho, izwe liyabazonda. Namhlanje usuku leSabatha, ahlale silindile insuku zonke, sihlale inhliziyo zethu ziphethe izwi likaNkulunkulu. Mlaleli lapha ekhaya, ilokho engikuphathisa khona namhlanje ukuthi qina okholweni lakho, ubhekane nesitha sakho ziyinkulungwane. Mawuphethe iqiniso uphethe uNkulunkulu futhi okuhlambulula ngalo iqiniso. Ngiyabonga mlaleli ungiphi indlebe lapha ekhaya. Inkosi ibe nawe kulolu suku leSabatha. Ngicela sithandaze.